Ningizimu Afrika nelwenkashana kaMenzi yaphuza umlanzi angameva ngibelele kuphi nakuphi la kufinyelele khona leli phimbo njengamanje lami igama ngumfezeko umthuthu wakho malubathi la sibona amagumede mode mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela ukuqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu bamvalele ekhoneni waze waxolisa ungqongqoshe zamaphoyisa omisiwe umnumzane Senzo Mchunu ngesikhathi evela phambi kwekomiti lasePhalamende elikhethekile eliphenya izitolo ezenziwa ukhomishana wamaphoyisa waZulu-Natal uGeneral Luthini Nhlanhla Mkhwanazi. Amalungu ekomiti apheke uMchunu ngebhodwe elincane ngesikhathi enikwa ithuba lokubabuza imibuzo. uMchunu ugcine sexolisile emva kokuba ecindezela ngokuletha umbiko ongelona iqiniso ethi kwabulawe ngusomlomo komunye umasipala wesifundazwe Eastern Cape. Umbiko ulethe uMchunu obhalwe inhlangano iGlobal Initiative. Lo mbiko uveza ukuthi kwabulawa ngusomlomo umasipala we-OR Tambo umnumzane Xolile Kompela ngaphambi kokhetho lokuhulumeni basekhaya langonyaka 2021. Ilungu le-ANC uNkosazana Thokozile Sokhanyile bekuthi kalimqede uMchunu ngesikhathi limtshela ukuthi uKompela usadla inhlamvana. Lo mbiko ukhuluma ngamakhansela abulawa ngaphambi kokhetho likahulumeni basekhaya langonyaka 2021. Umbiko uthi elinye lamakhansela labulawa ngonyaka 2021 uXolile Kompela. Umbiko uthi ke wadutshulwa wabulawa ebuye ukuyokhankasa le-ANC eTsolo. uKompela uyamazi wasebenza naye kakhulu, wayemeya yena engusomlomo namanje usadla inhlamvana akazi ukuthi uzothini kuyena uKompela uma ebona lo mbiko ovela kuMchunu. uMchunu uthe umbiko ubhalwe abameli bakhe kodwa lokhu akuzange kumenelise uNkosazana Sokhanyile. Uyalela uMchunu ukuba axolise uKompela nasemndenini wakhe. Uhlalo wekomiti umnumzane Siyoveti Lehanyane uyalela uMchunu ukuba ke angaviki ngabameli bakhe. uMchunu ugcine ehlela ngezansi uvumile ukuthi kunephutha kulo mbiko we-Global Initiative waxolisa kuyena nasemndenini wakhe. Elinye ilungu le-ANC umnumzane Xola Nqola libuza uMchunu ngenkulumo eqoshiwe ukuthi kuzokala kuye uMkhwanazi emsongela. uMchunu wayekade ukuba ke buye nale ngxenye yenkulumo kodwa ugcine ehlulekile ukuthi ayithole. Lokhu kucasile kakhulu ilungu le-EFF umnumzane Julius Maleme elithe ukungafiki uMchunu lenkulumo okusho ukuthi ke wayesengeza methi ke wasongelwa uMkhwanazi. uMchunu wabatshela ukuthi kunenkulumo lapha ekhona esongela khona uMkhwanazi, bamcela ukuthi alethe lenkulumo ngoba ke wafuna ukuyizwa. Manje ke usho ukuthi ayikho lengxoxo. Oholo ufakazi advocate Norman Arendse ubuza uMchunu ngobudlelwane bakhe nosomabhizinisi aboshela uxhaxha lwamacala umnumzane Vosmozi Khet Matlala. uMchunu uyamphika uMatlala kepha uArendse uthe kunobufakazi ovela phambi kwesigcawu uzochaza ngobudlelwane bukaMchunu noMatlala. Ufakazi uzofika veze ukuthi uyazana noMatlala. Ufakazi uzoveza ukuthi uMatlala ukunika imali futhi uxhasa umkhankaso wakho wokholi ANC. uMchunu uthi akazi ngisho isenti likaMatlala. uMchunu ufike nencwadi efungele kuMatlala eqinisekisa ukuthi abazani. uArendse ubuze ukuthi bebekuphi isidingo sokuthi uMchunu athumele abameli bakhe ukuba bayofuna incwadi efungela kumuntu ethi akamazi. uMchunu uthe abameli bakhe bazithathele bona isinqumo sokuyofuna incwadi efungela uMatlala. uMchunu uthe uzoqhubeka nokuphendula imibuzo yamalungu ePhalamende.